Asikubelele somwele kwi-channel igama kuPastor Ningi sibe ngokhulu kuyithoba nokuzehlisa. Sokhuluma la ngamaphupho. Mina what I can say is dream on dreamers and thina okwethu sizobe sesichaza. Asikhulume ngamaphupho la athinta intwaso noma athinta la ubungoma kafushane. Okungaba amaphupho la uma ngathiwa mhlawumbe uma uphupha uma usephehlweni angisho kanje bese uphupha wehluleka noma ke uvilapha ukugida. Lolu ke ngaba uphawu osuke lukutshela ukuthi ke idlozi lakho alifuni futhi alivume ukuthi uqhubeke naloko kuthwasa noma ke uthwase endaweni ongafanele uthwase kuyona njengamanje yabona. Kanti la uma ukuthi usephehlweni futhi uphupha la kuphuka leli shoba lakho, lolu uphawu osuke lukuxwayisa ukuthi ke akufanele mhlawumbe uthwase noma ke uthwase endaweni ongafanele. Futhi kungenzeka uthwasiswe umuntu okungafanele ngabe uyakuthwasisa noma okungenzeka akagezekile ngokwedlozi. Kanti-ke uma usuphupha ulahlekelwe noma-ke bekwebela ishoba sewuphawu lolu osuke selusho ukuthi-ke kuthathwe amandla edlozi nokuthi ungase mhlawumbe ugcine usuyisangoma esidla imbumba ngenxa yokuthi-ke kuthathwe la mandla kuwena, kuthathwe-ke leli dlozi kuwena esuke likwembethwe yabo. Kodwa futhi uma kungenzeka la mhlawumbe uphuphe iy'nhlolo zokubhula zingasaphelele, amathambo lawa asetshenziswa ukubhula engasaphelele, lolu uphawu osuke lubika ukuthi amandla edlozi azobuye ahambe anciphe kuwena ngenxa yobudedengu noma-ke ngenxa yokuthi-ke usucuyiwe wena yizimfamona noma-ke abantu abakudlela umona sebakucuyile. Lokho kuzohamba kuhambe kube nomthelo ukuthi mhlawumbe agcine namandla akho okuhlola nokubhula angasasebenzi kahle, uyabona senciphile. Kwesinye isikhathi uma kungenzeka mhlawumbe la ukube ukuthi uphupha mhlawumbe amabhayi noma-ke uphupha la ubuhlalu bungakweneli, uphawu lolu osuke lubika la ukuthi kungenzeka wena uthathe isiphiwo okungesona esakho. Kungenzeka uthwase kungafanele noma-ke bakuthwasisa ngendlela ekungafanele bakuthwasise ngayo. Uma ukuthi usephehlweni njengamanje. Yeah, so asibambe lapho. Sobe sikhulume futhi ngamanye amaphupho. Siyabonga, uNkulunkulu ekubusise, uNkulunkulu ekusikelele. Dream on, dreamers. Sina owethu, we interpret.